ibandla likaThixo nezingcwele zikaKristu. Ngezaduma kuJehova uSomandla umnikazi wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle ngesikhathi zonke. The only wise God, our Savior. In Him I live and I live. Ngoba kubo bonke oThixo akekho njengaye. uThixo ongahlulwa lutho. Indlebe yakhe ayisindi okubi ngezwe. Nesandla sakhe asifinyeziwe ukube singasindisi. Akumoya kaMprofethi lemsana siproud esimbonga uNkulunkulu ngaye owenza leplan yosindisa. Ishogo omkhulu bekhona phakathi kwethu. Umbhalo omkhulu abavangela abafundisi. Saba school officers nama-scholars, njalo sanibonani masirayeli. Ninjani? Nami ngivukile futhi ngiyagcoba ngisemonos prophet. Sibonga uNkulunkulu ngokungaphezi. Ukusinikeza futhi elinye isabatha. Usisusile esawatheni edlula wasigcina ubude bezinsuku eziyisithupha zokulingwa kwethu. Kwathi ngosuku lwesikhombisa sonke saba khona endlini yokukhuleka kanye nabangcwele. Ke kuneculo ukuthi njalo mangene iphasika nelirobhile kuleli phasika anifikanga kwichorus. Uma ngene iphasika wawuzwa kahle ukuthi impela seningene iphasika. Ngoba leli culo lisho ukuthi impela uJehova ukhona ngesikhathi zonke. Leli culo ungqamla Nkosi. Liqala izindlela zikaYehova yokuthi asikaze sifike ichorus leli phasika. Ngoba leli culo maliculwa ilona lowo uke wathi umbala uJobe umvangela uB nomdala uNgema. Ebeba lamaphasika o1970 bani 1960 bani. Wawazi ukuthi ebusuku enzulwini zobusuku ilothi ingoma nami la ngibona igazi ngiyokwidlula angazi ubani ongangicusela le ngoma sonke siyicule sibe semzweni siqale sithi ingelezi yokufa angazi ubani ozongicusela le ngoma. Yeah.
Siyambonga uJehova. Ngokusingenisa onyakeni omusha. Siyambonga uSomandla. Ngokusingenisa onyakeni omusha. Angiwazi owakho kunjani. Kodwa wami ubuke muhle. Kodwa kukho konke. Siyambonga uJehova. Ngokusingenisa onyakeni omusha. Sibonga uSomandla. Athi uJobe ngelinye ilanga bekuthi akasoze amlahle umuntu oneqiniso. Futhi akasoze abasiza abashikayo. Athi uHezekiya ngelinye ilanga lahlani kimi nonke iziphopheko zenu eniphambukileke ngazo. Nizenzele inhliziyo entsha nomoya omusha ngokuba ngithokoze ekufeni kofana. Buya nonke niphile. Sibonga uSomandla ngokusingenisa onyakeni omusha. Angiwazi owakho ubunjani. Kodwa ngoba ukhona lapha siyambonga uSomandla. Ingakho ngithi ake silicule leli culo. Ke sijabulela ukungena onyakeni omusha. Lapho khona sithi uSomandla siyabonga. Sibonga kukho konke. Kodwa siyabonga. Sibonga uSomandla. Ngoba sikhona lapha. Okuningi angikwazi. Engikwazi ukuthi sonke silapha. Sizojabula. Sizokwenza isibambise enkosini. Sizofuna ubuso kaJehova. Sizofuna uSomandla. Ukuthi ke angize ngathola ithuba lokungcela. Hayi ngoba ngicela kusengiyazi. Akwenze kuthiwa umdala umtshalo uyokangqile nje. Ke nami ke nginikeze ukuqinisa kwami. uSomandla kuyesimo omdala. Kodwa ke nami ngiyafisa ukumbonga uNkulunkulu. Ngiyafisa umbonga uJehova engigcinile ubude bezinyanga eziwu12. Kwathi ngenyanga yokuqala enguAbib nami wangenza ngaba khona endlini yokukhuleka kanye nabangcwele. Izinyanga ezidlule azibanga zinhle. Izinyanga ezidlule ezinye zenyanga ezibe zimbi kakhulu kimi empilweni yami. Kodwa ngiyambonga uSomandla ngoba ungigcinile. Angaze ngizithole ngikhuleka ngalolu hlobo bengikhuleka ngalo. Kulezi zinyanga eziphelile amaviki aphelile. Kodwa ngiyambonga uSomandla ngoba ngisamile futhi ngiqinile. Futhi ngiyamthanda uSomandla. Akukho lapho engaya khona. Ikithi lapha. Isekhaya enkonzweni. Alikho elinye ibandla engilaziyo ngaphandle kwaleli. Uma abazali bami badlula bese bandleni sengingashonaphi mina. Ngoba ngifuna nami uma ngidlula bethi nange simaziyo. Ngithi uma ngiqhamuka ngigide nabo bengihlangabeza bethi nange simaziyo. Kuneculo ebelingiqinisa kulamaviki adlule. Iculo belingipha amandla elithi kodwa ngiyazi engikholwa kuwe. Wongiseka kuzo zonke izimo. Azabe nami namhla omkhulu. Bekuthi noma kwenzakalani kodwa ngithi kodwa ngiyazi engikholwa kuwe. Yena woba nami. Kukho konke angilondoloze kuze kufike ekugcineni. Bese kuthiwa ke I've got a feeling that everything is going to be all right. Ngoba God is at work. God is working all the time. Ke singenile ke phasikeni. Sambonga uNkulunkulu kade sithi incwadi yamakhosi Makhosi okuqala chapter 18 verse 43 no 44. Siyambonga uNkulunkulu osipha abafundiswa siphi ingcwele ukuthi beshumayeze usuku nosuku. Namhlanje ilast number. Sizovala iPhasika. Noma kuthiwa sikhathele kangakanani kodwa namuhla sizokhipha konke. Ngoba sizogidela uSomandla. Uma ukwazi ukugida namuhla uzogida. Uma ukwazi ukucula namuhla uzocula. Uma ukwazi ukushaya amen namuhla uzoshaya amen. Ngoba uzobonga uSomandla. Uthi uDavid ngajabula. Uma bethi ke masikhuphukele endlini kaJehova. Sizokwenza njalo. Omunye umfundisi uthe uma ishumayela
wathi asibe njenge-bridge over troubled waters. Wathi let us fasten our screws, bolts and nuts. Besishunyayezwa kuleli Phasika. Omunye umfundisi wathi asingamlunguzi uSomandla, asimfune injongo benjalo. Besishunyayezwa kuleli Phasika. Wathi omunye umzalwane yonke into oyifunayo iseshayilo, lapho wena ayikhuleka khona wakuthola konke akade kufuna. Besishunyayezwa kuleli Phasika. Wathi omunye eshumayela wathi lokho engusho kini ngikusho kubo bonke ukuthi lindani, asilinde kuJehova ngoba singasazi isikhathi nomzuzu lapho indodana yomuntu eyosibiza ngaso. Besishunyayezwa kuleli Phasika. Wathi omunye umfundisi ahlale kuJehova. Wathi hlala kuJehova, uzihlalise kuSomandla, hlala kuNkulunkulu. Ekuthela amakoti hlala, ushiswe ilanga hlala, bekuhleke hlala, bekuhlebe hlala wena. Sihlalise nje, hlala ngoba uhlezi hlale ebandleni, hlale ebandleni. Sishunyezwe lokho kuleli Phasika. Wathi omunye engikwenza kini manje angeke nikwazi, kodwa ngesikhathi esizayo nizokwazi. Okwenzeka kini manje angeke nik-understand, kodwa ngesikhathi esizayo nizoku-understand. Khona sebekwaziyo manje. Uma bethi uma ngibheke emuva, Jehova ngiyamangala. Laba sebesho njalo sebaziyo seba-understand ukuthi uJehova ungisusephi. Uthi Jehova uma ngibheke emuva, lapho ngisuse khona, Jehova ngiyamangala. Angeke nikwazi engikwenza kini manje, kodwa ngesikhathi esizayo nizoku-understand. Wathi omunye kanti lokho kubo kwenza kwena ufuna kwenzeke kubani? Uma uhluphekile umsebenzi ungawutholi ufuna kuhlupheka kubani? Uma uhlushwa izingane ekhaya ukhala ufuna zikhiyeke wena zihluphe ubani? Wathi uJehova ukuthembile ngalomthwalo akunike wona. Nowabe muphi umthwalo nawo uJehova owakho uthembe wena ngawo, akekho omunye obumfanele ngaphandle kwakho. Sishunyayeziwe kuleli Phasika. Waseyeza omunye ekugcineni wathi finally brethren, ekugcineni kwakho konke qinani enkosini, be strong in the Lord. Lo 7 days siqanqathiwe, sashunyayezwa, savuseleleka, konke kwahamba kahle. Sizothi-ke Jehova namhlanje ngoba sesibuyele emakhaya, bekumnandi sihlezi ndawonye sixoxe, sihleka kumnandi. Namhlanje sizothi reach out and touch somebody's hand. Sizothi namuhla sengathi uThixo ngalinda phakathi kwami nawe nxa sehlukanayo. Bekumnandi edays sindawonye, sesibuyele emakhaya kwi-reality. Kubili nje ngizokusho kwilesini yethu. Okokuqala uverse 11. Hamba uyotshela inkosi yakho uthi behold Elijah is here. Uverse 11 kule chapter besifunda. Hamba uyotshela inkosi yakho ukuthi uElijah sefikile. Ufike ngesikhathi esinjani uElijah? Ufike ngesikhathi sendlala, ngesikhathi sedrought. Ufike lapho khona siswele khona. uElijah ufike lapho khona izinto singazitholi ku-dry empilweni zethu. Isithi-ke inceku hamba otshela inkosi yakho ukuthi uElijah usefikile. Nami ngifisa ukusho njalo namhlanje, behold our Elijah is here. Ngizothi nawe namuhla sesiphuma, behold our Elijah is here. Angikwazi ukufikela wena isimo sinjani, kodwa mina ngiyazi ukuthi ufike isimo sami si-dry. Ufike lapho khona isimo sami besikade si-dry. Athi Amos chapter 8 verse 11. Because there's izinsuku isho inkosi uJehova yothuma ngazo ukulamba ezweni, kungabe ukulambela isinkwa nokumokomela amanzi, kodwa ukuza izwi kaNkulunkulu.
Bangaka abantu abangakhonza abahlezi emakhaya abalambela izwi likaNkulunkulu. Behold, Elijah is here. Thina siyakhonza. Bangaka abangakhonzi. Uthi ufake i-data bethi ngiyalangazelela ukuba lapho. Behold, our Elijah is here. Ufike ngesikhathi kudry abantu bengakhonzi. Kodwa ngoba khona akubonayo yena, wathi asize inkonzo sizokhonza. Our Elijah is here. Luke chapter 15, indodana yolahleko ithatha konke ngakwayo iphuma iyahamba yashawa indlala phambili. Sadry isimo. Bangaka abanye bethu abayishiyayo inkonzo bephuma bengaphandle. Isimo sifice kube dry. Kodwa ngoba sinawe Elijah izandla ezivulekile. Wozu njalo. Ashumayele ethozani kimi nonke enikhathele emsindwayo. Ngizoniphumuza. Uthi thabathani ijoka lami libeke phezu kwenu ifunde kimi. Behold, our Elijah is here. Ufike ngesikhathi esihle lapho khona ku dry ezimpilweni zethu. Okugcina kunakho konke. Okugcina kunakho konke. Ithi nceka ngiboni lutho. Nathi ngikhuba kakhulu. Umholi uyabona. Kodwa landela umholi uthi akaboni. Umholi uthi uyabona. Kodwa mhlamba befundisa ababoni. Umholi uthi khona ngokubonayo. Mhlamba ingqola ziboni. Nathi ngikhuba kakhulu. Uthi hamba khona uzokubona. Ithi nceka ngiboni lutho. Elijah uyabona. Inceka ayibona. Asingaba ama-saints who are too quick to see nothing. Yes. Asingaba ama-saints who are too quick to see nothing. Asingabi laba bantu esithi sibekiwe endaweni ethenjiwe. Kodwa thina sisheshe sithi ayikho lento. Uhlalela into engekho. Bangaki phakathi kwethu abathi ayikho lento. Bangaki kodwa uhamba nabo. Bathi ayikho lento. Bathi sihlalela into engekho. They are too quick to see nothing. Umholi uyabona. Kodwa bona baboni. Bangaki abanye bethu sithi sithunyiwe. Sithi kodwa ayikho lento. Asingabi too quick. Sithi asiboni lutho. Kunabantu esithe sihamba nabo. Siqala inkonzo. Hoping ukuthi khona kuyoqhamuka. Kodwa abanye abekho. Bathi ababoni lutho. Kodwa phansi kwethu baningi ababusisekile. Izibusiso zisaqhamuka. Kodwa abanye bathi ababoni. Bangaka abanye imizi yabimile. Kodwa abanye bathi ababoni. Ungabi leso sikole leyo saint ethi ayiboni lutho. Ngifisa sesibuyele emakhaya. Uma ukufikela lo muswa usho khona ngokubonayo. Ngoba abanye bayabona nami ngizobona. Ngoba abanye khona abakubonayo nami ngizobona. Ingakho Elijah ithi lenceka ayiboni lutho uthi cha bonyuke 7 times until you see something. Stay there until you see something. Hlala lapho khona. Kuze kube ukuthi khona okubonayo. Ngoba khona. Ingobona kakuboni. Mhlawumbe mhlawumbe abantu abarong. Bayakuphazamisa. Ekuthenini ubona ingakho uthi ubhala pheka sihaqiwe isibuke singaka kokufakazi. Ashiyeka kokusithiyayo. Sinandele umsindisi wethu. Awucheke ohlezi nabo. Awucheke oxoxa nabo. Awucheke ohamba nabo. Mhlamba ubone nje bona abakusithayo. Ithi nceka ngiboni lutho. Kodwa khona kodwa nithi ayiboni lutho. Asingabiki la ama-saints angafisi ukubona. Nakho kunye kungishayisa ngovalo. Ithi nceka ngiboni lutho. Kodwa ngokwe-7 ikhona ekubonayo. Hayi ngoba kuqhamuke after okwe-7. Bekuvele kukhona.
iyona ibingaboni hayi ukuthi bengekho bekukhona iyona ibikade ingaboni. Mhlawumbe uyizwa ngathi uma usuhleze ekhaya khona into ekhona, kukhona okukhona ebandleni, kukhona okukhona kusomandla. Wena ukuthi awukubona kusho ukuthi akukho ngoba khona okukhona. Ingakho ethe umfundisi sihlala lapho khona and change your attitude. Kukhona vele abantu abahlale bengaboni, kukhona vele umuntu ohlale engaboni lutho, kukuye ukuthi akaboni, kukuye ukuconvince abanye abantu ukuthi bengaboni, kukubo ungaboni lutho. Ungaphazanyiswa yilabo, hlala uNkulunkulu wakho. Angithi kwaba njalo noMoses sebakhiphile eGibhithe ngesandla esinamandla, endleleni besahamba kanti bejabule bavuka bathi Moses usikhiphelele entweni engekho. Sesifike lo ndlela sesobhubha, Moses ayikho lento yakho, asiyiboni thina. Makhishwe eGibhithe bebona endleleni sebethamba saboni ngoba kukubo ungaboni lutho. Sebephazamisa inceku kaNkulunkulu ebonayo ngenxa yabo ayisafike eKhanani. Mawufuna uDeuteronomy chapter 34 uthi uNkulunkulu Moses nali iKhanani kodwa ngenxa yabantu awusalubona. Ngithela kunakhuluma etsheni wena uyalishaya itshe. Moses ngithe khuluma kulo wena uyalishaya itshe ngenxa yabantu awusalubona iKhanani. Ngenxa yabantu akasaliboni iKhanani. Akade bethi Moses usisezeni entweni engekho. Uthi uNkulunkulu nali iKhanani, lelizwe elikadala, lelizwe elikaJuda, lelizwe elikaNaftali, lelizwe elikaRubeni, lelizwe elikaBenjamini, lelizwe elikaJuda, kodwa ngeke usalibona ngenxa yabantu ohamba nabo. Ubasuse eGibhithe sebekwazi ukuthi ungaliboni iKhanani. Asizibheke singamphazamisi umholi ohamba phambi kwethu. Asizibheke singamphazamisi umholi ohamba phambi kwethu. Ngoba uMoses ngenxa yabantu akalibonanga iKhanani, ngenxa yabantu abaholayo iKhanani akalibonanga. Bangaka abafundisi abangeke belibone iKhanani ngenxa yamakholwa abo. Bangaka abafundisi abaphethe amathabanekeli ukukholwa kusekho kubo, bahlushwa amakholo. Bahlushwa yini? Nifuna into eziningi, ninembuzo eminingi, niquestiona yonke into. Awukwazi ukumleka umfundisi ethatha indawo yakhe. Wena wazi ukuthi uhlakaniphile kunaye, wazi ukuthi abantu ayikho into ezokwenzeka wena ungayithintile. Bangaka abafundisi abangasakwazi ukushumayela emathabaneni bahlushwa amakholwa. Nifuna yonke into, niquestiona yonke into. Ufuna ukwazi umfundisi ukuphi wenzani nobani. Moses akalibonanga iKhanani ngenxa yamakhono, ngenxa abantu abahamba naye. Behold, Elijah is here. Okwakho is to see something. Bese singamphazamisa umholi esihamba naye. Siqoqe umnikelo.
bayongena yini na? Bayongena yini na? Ngabe siyongena yini na? Ngabe sicula kangaka siyongena yini na? Sigqoke kahle kangaka siyongena yini na? Uyongena yini na? Liqhubeke lithi hayibo. Ngoba sibangaka mhlambe hayisonke. Mhlambe sigqoke kahle kodwa kuthina sonke. Mhlambe sicula sonke kodwa kuthina sonke. Uyongena yini na? Ayibonke kodwa bamsulwa. Ngishumane ngiqeqebule kanti angizungena. Ngibaqinise begide kanti angiyi. Ngigqoke kahle kanti angeni. Ayibonke kodwa bamsulwa. Titus bathi bamazi uThixo kodwa bebemphika ngemisebenzi yabo. Hayibonke kodwa bamsulwa. Babusiwe bamhlophe enhlizweni ukuba bayumbona uSomandla. Akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayumbona umbuso wethu. Hayibonke akuthina sonke kodwa bamsulwa. Ama-announcements incwadi amen dalungo amen yes incwadi yesaba school iphelile kuleli ukuthi bishop nje aqedele okuncane okuthinta yena njengomuntu osiqondisayo kuleli bandla konke sikuzwa ngayo kodwa yona iphelile shoda ukuthi aqondise iye kuma printers bese iyabuya. The Rock volume 2 ithi eyakulonyaka yena yedwa uyitshelana. He alone is my rock. Yena yedwa uJehova uyitshelami uyinqaba yami akuyukuyakaza kakhulu. Iyona sobe siphusha ngayo unyaka wonke. Esiqinisekisa ukuthi uJehova yena yedwa uyitshelami uyinqaba yami angiyukunyakaza kakhulu. So ke as soon as kuphela konke cishe after 3 or 4 weeks yobe sikhona. Next week nangalela veki ama reflections. In the next 2 weeks ama reflections ephasika niyobe no reflector. Niyobe no xoxa ngathi ukuthi besenzani ephasikeni. Niyobe no sigxeka niyosakha nisiqhaqha nisenzani ekugcineni kuze kube ukulunga. Siyafisa ukuthi ama superintendent konke uma sene reflectile ku workshop esizobe sinayo se-unpack khona incwadi yesaba school siyafisa ukuthi bephathe ama reflections ukusho ukuthi bekukuhle la bekushoda lapha nathi siyokudlulisa lapha siyokudlulisa khona. Ningagcini ngixoxa nodwa singazi. Akusiza ungigxekule ngingazi ngigxekile ngoba uzobuya kusasa ufihle nginjalo. Kanti kungcono lokho enixoxile kuze eminyangweni eright kulungise lapho kungalunga khona. So ke incwadi ikhona izophuma ngekudala sizoba nayo workshop yo superintendent sizoxhumana sina WhatsApp group esoxhumana khona. Uma bekhona usuperintendent abangekho egroupini ngicela bexhumane nonobhala wesaba school ubrother uMusa Magwaza ukuthatha ama numbers besizokwazi ukuxoxa. Ngizothi ke ngibonge lonke ithuba lokubambisana ngivale esaba school umsebenzi emsamo yokomnyalo. Amen.